Mana uyithathaphi imali oshutana ku Facebook? Usebenza chaza. Ngiyasebenza mkhulu. Wenza? Hayi kuningi mkhulu engikwenza manje ngibona manje ngiyachaza ukuzophazamisa ingane ezifunda isikole ukuthi zigcine yiya izongiphazamisa kweyami ifamily engizamela kuyona. Uyani mfana usebenza kuyo? Hayi sokuchaza ngelinye ilanga. No mana uzongena efamily la ekhaya ku-chronic uyalima lapha ngaphesheya bekade ngifake izithombe zebhathanathi ngafake kabhontshisi ngafake izespinashi ngase ngifake katamatisi ngizokenikhetha ngoba ithoyilethi liyambiwa ngali engicabanga ukuthi wena kufanele ufike nepiki wena uzofika nefoshela ngoba icala fanele hlehle namhlanje ngikhathele nithi ake nilingise lento lena enanisho wathini wena wawuthini lapha emafonini mina engizakukhumbula mkhulu akusho ukuthi kuyiqiniso mabalenga ukuthi ngashile eThekwini. Usakhumbula lo? Iyo engizakukhumbula mkhulazi. Izinqabenile ungisile nisuke emakhaya ngoba umfana mangumhlaba ngemvu ufanele akhiphe iani ngibona izinqe life hey quality ukudelela kwenu manje nesemfikile kwakho uzongena Nokazi ungathi mina induma isemelimo wathini wathi cha phela mina ngazi ukuthi induma iseThekwini ngathi induma ngowe angazi ngathi la emelimoti yimmabaleko ngase ngithi mina athi ena yini lo oyigqokile mabaleko mashini lawa kwavalwe sentini ngathenga mina ngase ngithi mina ngathi malini kahle wena usho ukuthi mabaleko abantu abezokuthi le mali yase-absa ilokho no yiyo-ke lento uyangicasula ube ningilingisele ngobona ulungisela mengona ulungisela ukubamaleni okokuqala umncane umabaleko into indoda esuthi uzomlingisela ukho ngishisa izinwani wena ngoba nanihleka nina nobabili ubani washutha lento ubani washutha lento kamukhulu bengithi mina omncane mhlawumbe umuntu ongasinamlela kulento ukuthi sazilalo owayemdala ngaleso sikhathi yinkabi uphezulu uphezulu ngcono mhlawumbe uphezulu lona okulale ngomethi nangizohlala amathumbu no akathini lekungathintana nomkhulu cha akathini ngoba ngifuna ube nizokambela umuntu bese nimkambela nomthithi naye inombolo yakhe semthini emayikhona nginikeza semthini una airtime quality ngoba uhlala ushutha nemali ku Facebook angasimfonele yami umkhulu lokuzana ngifona ngizomculazi ngani bafana nganikhulu ngathi ningahlala notha leyo ndawo yokudlala le kokudla uzongane la hawu ingane zizongilingisela ekhaya ngimdala ngizochaza lesi siminofu lesi siphatheleni cha njengoba lo uzoxolisa ngekhathoni lesiminofu ngoba ngizokuthiwa ubuza ugoloko kawusawudala angizosholeza phela mkhulu uzosholeza ngegama lakho isiminofu amandla amaphelele kuyithi siminofu uzojikana lo leli khathoni lesiminofu ngifuna uze ngenyawo ulithwele ekhanda leli khathoni wena uzosuka olundu uqhubha imbovu liyahlehla icala namhlanje ake akunike izinamba kabhuzu ngifuna ukumbuza yebo ka hayi sikhona webhudo omdala hayi umkhulu okufuna lapho ninjani webhizulu ngiyaphila uwena ucula le ngoma ethi ngizohla amadumbe noma ngifuna ukuba nemali awungichazele kukhona udaba lapha kunosiminofu la noquality ngizobabuza ukuthi benziwa yini ukuthi mangethula inkulumo kufika umuntu omdala ekhaya ezovula icala bese bona bengilingisela bona nangempela yibo ngempela ngoba lento bayilingisela sebefaka igama lakho kuthiwa uwo ushutha lento engiyibonisa idlala ingane emafonini hawu
Hawu, kanti wabatshena Big Zulu? No, noma ungangithanda noma uthanda umuntu ufanele ungamlingiseli. Mawuthanda umuntu ufanele ukuthi ena ungishayele, ungitshela ukuthi ngiyakuthanda Professor Dokotela 3 seconds. No, bakhube wena. No, we Big Zulu mawuthi uyabaxolisela guqula ubaguqela ulapho lapho khona phela uguqe Big Zulu guqa. Hey, iqalile kuyagcilaza. Ya. Kodwa icala liyabalahla ngoba icala lizokubanga ukuthi we Big Zulu ubakhubuze nabo ngoba ubakhuthile bezochaza behamba nabo ngoba namhlanje nje ngibona nangiquality ukukhamba usephethe imbuzi angingasho mina ngathi imbuzi ngikhathele yizo manje bafike bedelele abantu bezinezimbuzi nangu Sminofu uthi uphuze ugologi Sminofu akasamdala uphethe ikesi leSminofu uthi cela ngizombusisela utshwala ngithi uzophasa ukuthi udawe futhi uphinde udelele mina. Hawu hayi we Big Zulu no man no abagquba inkomo bajike nayo ibhizinisi Sminofu ngoba sebedelele kakhulu nakhona futhi ngifuna uquality ngowasolu ngifuna afike ngenyanga lo Sminofu wale ngakithi elena ngoba usuke empembeni kafike ngenyanga ngoba bengifuna ukuthi kwesinye isikhathi bangibuze kusinqa sempela. Hayi ngoba nginepage kufanele ukuthi abalandeli bami kube yibona abasho ukuthi ngiyabaxolela ngoba uyisizile Big Zulu wachaza iqiniso wayikhipha kulento ngoba ibisiqalele lento ukuthi igcilaze manje. No, uBig Zulu uthi kowachaza ngithe Big Zulu nasengiphuza utshwala kangisadako wena Sminofu nawe ngokunjalo phansi kunjalo lento echaza uBig Zulu. Uqinisile mkhulu. No, we Big Zulu uzongisiza ngoba ngizwile kuthiwa uzobula lapha emjahweni wamahashi ngomhla ka-25 ngikubone izithombeni lapha edolobheni. Kufanele ngininikeze ukuthi emva kwe-25 imbuzi ngiyayijikisa ngikhathele izimbuzi bazojika neSminofu liyahlehla icala ngoba kufuneka kwakudluza ungena udelele kubelula lizohlehla icala kufanele bekhutshwe uwe uqo kufanele kunqume kusuku ngoba ngifike ngathumela usinqe sikamagendane ngisazomfonela uZungu ngathi akanginikezi inombolo zabafana akababuza ukuthi lento abayiqalayo babona nje benzani bagibele nje ephekwe esonto. Cha Big Zulu balebelele ngoba ngiphethe imvubu manje kufanele bakhethe ukuthi bafanele ukuthi balale phansi awubheke uyavika uSminofu. Bazohlawula uzobagcwalisela inkomo. Ya no bakhube Big Zulu akunusuku ngoba udaba ngiyahlehlisa namhlanje kufanele ukuthi bakhube uze lapha ngisazofonela usinqa sikamagendane ngoba usinqa sikamagendane ngathi kangibhekele bona ngimbuzi akabakhuzanga ngani Big Zulu lento oyenzile utshengisa ukukhulu ukuthi wabakhuza abafana kodwa bathi kuwe owawubashuthile baqinisile ngoba noma mhlawumbe sebevika ngawe na.
no Phezulu sondela uzochaza fika nabo uzochaza impela ayisondela Phezulu ngoba ngifuna ufika ushaya le ngoma yakhe ethi ngifuna ukuba nemali ngizohla amadungu qala ningakangeni iqala impela uyishayela ngingakhokhile ukuqala uyishaye kula kwagudluza ungane ngoba noma balengwe befanele ngumthinte bekhona ngalelo langa ngoba babafana baqhaphaza abantu abadala ungaqhaphaza umuntu osezingeni lengaka nensizwe engaka ngoba phela uma balengwe mangahle ngithola la kulangu ungapikizela awubheke elale nginanjalo ulunga ngingapikizela ngoba insizwe mabale fanele ukuthi mangiqeda lapha Phezulu ngikushayele ngizongumusuku be ubaqhubanini oquality ngoba icala laba lizokungena namhlanje bebezothi bazoshweleza no ushwele wawo ufakaza babekhona kabaphelele ngifuna abantu ababeyiqalele into bebekhona ngoba nawo ubashutha nje ubekhona angathi sibhale uyabalela